Ngisacela ubingelela ngoma ngothobane sangoma esibolo ezinye sibulawa amathambo. Phathe ukhuba lisandla sensimbi usigoko sentambo edlize ebovu zamadoda. Ndilaje lubathatha umanzi olwadla umanzi ababayo. Ngizokhuluma nandi ibhodlela elibomvu lela emva kwami. Yilo leli. Ibhodlela leli linamandla kakhulu. Yasikiza. Le bhodlela leli linamandla kakhulu kuphi enhlahleni yakho. Leli bhodlela leli uma khona inhlahla kuye yavalwa. Le bhodlela leli liyayivula leyo nhlahla. Kunabantu kade benamabhizinisi izinto zabo zawa ngesimo sokuthi inhlahla yabo ivaliwe ithathiwe. Kunabantu lo muntu ade gembula ewina manje akasagembuli ngoba lo muntu waxoxela abantu abarong ukuthi mina ngiyawina, mina ngenza njena, mina ibusiness lami lihamba kahle, yonke into yami ihamba kahle emsebenzini, mina ngiyakhushula mase beyakuvala. Thola nanti ke ibhodlela wena engizokutshela ukuthi uzolisebenzisa kanjani. Wena uzongithengela ini? Umcako nebomvu ko2. Mase ngiyakusho kokunye ke okubalekile ozongithengela khona. Mase ngiyakutshela ukuthi leli bhodlela ulisebenzise kanjani ukuze inhlahla yakho ivuleke, ukuze inhlahla yakho ibuyele kuwe. Ngoba isuke sivaliwe. Le nhlahla ke mayivalwa kunemithi ethize abayisebenzisayo. Futhi njengoba beyisebenzisa bese beyayivala nayo leyo mithi ukuthi wena ingabe sekusebenzela. Uzothi ke mawusebenzisa umuntu wenhlahla ungasebenzi kuwe ngesimo sokuthi leli thonga lenhlahla selivaliwe kuphi phezulu kwakho. Yikho ke fanele ukuthi uthole leli bhodlela bese ngiyachazela ukuthi uzolisebenzisa kanjani, uzogeza kanjani ngalo. Mawulisebenzisa ulisebenzisa izinsuku eziwu7. Ngiyakutshela ukuthi yenze njani, namakhandlela nawo ngiyawadinga bese ngikutshela ukuthi la uzokwenza 1 2 3 4. Mawenze kanjalo uzobeke inhlahla yakho izovuleka. Ngoba ke okunye futhi kokubalekile ofanele ube nakho yini isibuko esishasha ongakazi uyibuke kuso. Ungitholele nje zonke lezi zinto mase uthola nanti ibhodlela bese siyayivula inhlahla yakho eyavalwa. Mase ke izitha zakho ziyajabha, siyathokoza uba ngothobani.